UMcuno usenze imangaliso encoma ingoma kaMthandeni encoma noMthandeni uqobo ukuthi uyinkosi yomaskandi futhi lokho angeke kuze kushintshwe noma akanandaba noma ngabe kuthiwa ukhona yini umuntu okurecognize-ayo lokho akwenzayo kodwa yena lokho akwenzayo akwenza ngenhloso yokuthi ngoba engumengameli wamabhinca nje kufanele uMthandeni amrecognize ngokuthi ambeze ngenkosi yomaskandi futhi aphinde amnikeze nesibusiso esikhulu sokuthi-ke akukho lutho osekuyomelana naye njengamanje useyinkosi yomaskandi uqobo futhi uzoba namandla amakhulu endimeni umaskandi usefana neBig Nass eshaya i-hit after hit back to back akekho umaskandi osekwenza njalo ngaphambili kwakhe futhi akamboni esazophinda ebe njengaye impela uTMC lokho waqeda washaya usibuluke inkosikazi Afrika amkhulunaza njengenkosi impela ukuthi akekho umuntu ophakeme njengaye endimeni kamaskandi onamandla njengaye nawe ungaziswela ngokwakho ukuthi umncome kanjani uthi azikho nezithe ziyomelana naye njengamanje sukela manje ubheka le kind of music at the moment. SK Mthandeni Manqele. There's no way on earth that you can hit back to back like Big Nass. Big Nass uphela noBrenda Fassie abaqopha umlando olandelana. Ngiyaxolisa welula kodwa ngithi kumina bekungifanele ukuthi lo mlando ngwethule ngimnike isibusiso sakho Mthandeni Manqele ngicela ukuxhawula mfowethu ngibonga ngibongela umndeni wakwashandu ngibongela waseMambatheni ngibongela umndeni wakwaManqele ngibongele umphakathi wonke nomndeni waseMdletsheni la ngizalwa khona ekhaya komama ngithi mfowethu ukhule ube inganga intabazondo kahlamba uNkulunkulu akuvikele izitha zibulalana zodwa zingakafiki kuwena.